Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you guys. In a flu, ngiyaqolisa kodwa sizokhuluma. Nangu baba Mseleku Instagram uthi nale Valentine kude baby. Uthando luvutha manje. Ufaka Mayeni. Hi ke guys, siyayincoma yagogo nomkhulu. Kodwa mangu abasamazi. Kodwa singayoniki ngoba kubhalwe ngoMayeni eyinhle into yabo. Ngantshela kodwa ngizothi buyelani mina emuva kulama seasons akuthando nesithembu. Ngifisa ngase nje ningacisha isound, yabo. Uvele uyibuke lento isound ingekho uzoyibona lento engishoyo ukuthi ukube siya pretend sithi babangani amakhosikazi o4 mase kufika ubaba Mseleku ehlale engasho lutho. Nibukeke lento engishoyo ukuthi ikhona le yanto natural. Nibona ukuthi mangathi usukuma nonkosikazi engasukuma namuphi. Siyazi ukuthi amakhosikazi akhe o4 uyawathanda futhi o4 kodwa ikhona le yanto le eniyibona kuma movie. Yabo lento ukuthi phela imovie vele ke usuke ibhalwe ngale ndlela ukuthi siyazi ukuthi ubani uzothandana nobani noma vele imovie isuke usuvela usuyifundile ukuthi kwenzakalani usuxoxeliwe ngayo. Kodwa leyo nto ke lento eyenzeke ekuqaleni labantu abanento nje vele idonsane bengakasho lutho bengakabingelelani ikhona ke leyo nto. Lento engisho ukuthi ikhona ku gogo nakumkhulu kasingabakho esicelayo ukuthi nama viewers ukuthi useason 7 awufike nabazukulu no mama khona esifuna ukuyibona. Sifuna ukubona nje uMayeni ewugogo beingane ekhuluma ke no makoti bakwakhe. Sifuna ukubona futhi ukuthi bazokhalaza yini bethi ma uSibindi uyahlupha ubaba singabakho uyahlupha. Sifuna ukuzwa ukuthi uzophendula ethini ngoba leyo nto abantu abafuna ukuyibona. Mina ngiyayihlalela ke guys, angazi ukuthi abantu bonke bafuna ukubonana kodwa khona bayafuna ukubona uTirelo noVuyokazi noMayeni bekhuluma ngoba into esike sakubona kuyiphathi kaHlophekazi uMayeni wabaziba uVuyo nalo yageli wayekhona. Ngapha kwizingane zesithembu washo kodwa wathi uVuyo uyamazi. Kanti ngapha izithombe zikaVuyo siyakwazi ukubona ukuthi lesi sithombe uVuyo adela uMayeni adela shothi bebendawonye esingakaze sikubone bekhuluma. Asikaze simbone ekhuluma noVuyokazi, asikaze simbone ekhuluma noTirelo. Sake sambona kodwa uVuyo emodela ku season 6 bekuyini konje leyana fashion show noma yini le yaMayeni impahla. Yes, wayemodela uVuyo lapho. Mawungaphindela nje kuleyo episode yombona emodela ngoba sesiyamazi kahle. uTirelo ke asikaze nje size simbone ukuthi uke wasithela ngala kusithele khona uMayeni. Yikho ke sifuna ukumbona ke nogogo wengane. Yilokho esicelayo. Hayi ukuthi futhi sicela kabi phela ngithi umndeni uyakhula. Sifuna ukubona kuMayeni esengena ke kule ngale le ndawo yokuba ugogo nabazukulu bahleka abantwana zinhle ingane bahla abazukulu bona masubabuka kodwa ubaba Mseleku noMayeni kunalento ukuthi kwakufanele kwenzeke. Kodwa ngisho ukuthi asiyibangi leyo nto futhi akusho ukuthi masibala lokho asimhloniphi umamkhulu neposition yakhe kodwa banayo yona leyo nto leyo ukuthi le ethi kube thini lelaculo likhona leli culo sengilikhohliwe kodwa leli culo elithi nje nizoba ndawonye together forever. Likhona lelo culo lelo forever yena uMseleku forever yena kaMayeni. Uthi uMseleku ke manje ngoba phela masimbuka kuthando nesithembu simbuka evakashela amakhosikazi akhe abaningi ekhuluma nawo amakhosikazi akhe wonke u4 sigcina sesidideka ke ngaye kodwa ngoMayeni asididekile ukuthi hayi mama uyamthanda ubaba uyamthanda uhusband wakhe ngaphandle nje ukuthi sesiyazi ukuthi phela wayekhona before. Siyabona guys, yabo ikhona into oyibonayo ukuthi lena yabo
ayidingi ukuthi uyichaze, ayidingi futhi nayo ukuthi ayichaze, into oyibonayo nje. Ukubona umuntu othanda omunye ukuthi omjwayele, ukuthi phela noma kuyi-TV show, kodwa i-TV show uyakwazi ukufunda umuntu ehleli phansi, ukufunda ukunyakaza komuntu noma engakhulumi, izenzo zakhe, noma esekhuluma noma ecasukile, ukubona ukuthi lokhu kucasuka kusukelaphi, ukuthi inhliziyo iyathinteka. Manje kasazi uzoba uma ngamnini uzokwenza njani, ngoba yena seshadile i-traditional wedding ne-white wedding la erenywa khona ama-vows usewenzile. Amanye amakhosikazi-ke uma cela walinde u-20 years enze i-white wedding yakhe. UMakhumalo ngoba ade enza umembeso ongenzeka ukuthi isho ukuthi traditional wedding usazoyenza le ekwasesigcawini ne-white wedding. Uma ngabe-ke akaze kuvele nokugodo kwakhe. Basazoswenka phela benze nezinto ezintsha. uMayeni, ukusho ukuthi phela uMayeni aka-celebrate iminyaka yakhe eminingi, ngoba phela neyaMayeni siyahlangana ku-20. Nayi nento engididayo guys, angithi nina nithe laba aba-understand-ayo, abaziyo nabezwa kahle, ngoba phela thina sibuye sidideke laphayana ukuthi uMakhumalo wayekhona emshadweni kaMayeni eMzumbe. Kodwa uMseleku into ayibhale phansi iyaphika. Iminyaka yaMayeni noMseleku mningi ukudlula eyaMakhumalo noma ngabe yemishado. Ngizonivezela lokho manje, sengiyadideka-ke nami, ngoba nami into engangithi ngiyayichaza, ngiyayi-understand, ngithi ngiyayilandela. Ngangiyilandela ngokuthi phela obekhona emva Macele bekumngane kaMakhumalo, and uMakhumalo wahlala naye. Osengenzeka ukuthi mhlampe lo umama washo ukuthi hayi, akuzukuba kuhle makuvele kuhlalwe nje, azikhishwe izinto ekufanele ukuthi zikhishwe, kuhloniphwe ikhaya. Kodwa manje iminyaka iyaphika noma akuphelelanga. Yingakho uMayeni eneminyaka eminingi emshadweni ngaphezu kaMakhumalo, ngoba phela manje uma kuwukuthi abantu bathi uMakhumalo wavuma ukuthi uMayeni abe u-second wife, why kwase kuba negephu pho? Ngoba igephu evelayo iveza ukuthi uma ngabe noMakhumalo bashade ngesikhathi ngonyaka owodwa. Kune-gap ya-2 years noma ya-3 years. Ngizophendela kuleya post yabhala ubaba uMseleku la ibala khona ukuthi unesikhathi esingakanani eshade namakhosikazi. Ngakade nginibuzile ekuqaleni, washo ukuthi besingenayo ishow. Kanti-ke lapha-ke lapha online into eseshayo uyifuna uzobhala kahle amagama iyavela. Ngithe sengibhala-ke kwavela ukuthi u-20 years kaMacele uhlangana nini, okwenza ukuthi kuvele ukuthi uMacele ushade nini. Ngalandela-ke le ukuthi emva kaMacele kube isikhathi esinganani kwaba khona uMayeni. Mase kuthi uMakhumalo noMangabe banonyaka owodwa abashade ngawo nguMseleku. So uma kukhona othi wahlehla uMakhumalo wavumela uMayeni, why kwase kuba negephu edlula unyaka? Imibuzo-ke esiyibuza yona-ke nathi-ke sesiphethe ukuthanda iy'ndaba, hhayi ngoba njalo ku-serious, hhayi ngoba njalo sidala uqhekeko nakhona lapha kwi-fan base, ngoba phela ayihlangani. Kodwa ukuthi-ke uma ukuthi wayesevele sewu-number 2 ekhona emshadweni, kwashadwa, wase uMayeni wanqaba futhi ukuthi ngazi ngizoqamba amanga ngoba phela sizothi wanqabe lo uMayeni-ke manje wavimba, ngoba phela kwase wamenzela i-favor ukuthi azoba u-second wife endaweni yakhe. Mase-ke yena esekhona akasavumi ukuthi kuqhutshekwe, waze wagcina eseshada kanye noMangabe ngonyaka owodwa. Hayi guys,
yazi lento lena ayihlangani yona masilandela isitori phela, ngoba isitori kufana nokuthi ufunda incwadi. Uma ufunda incwadi kuba nombuzo otholakala ukuthi uyayiphendula. Mase uphendula le mibuzo-ke enye uphindele lapha encwadini ukuthi uyayifunda ungayitholi i-answer. Mase uyayibuza ukuthi bakubuzelani umbuzo ongenayo impendulo. Into enjalo nje, hhayi ngoba i-serious, hhayi ngoba ijulile, okunye siyayixoxela nijabule-ke. Ngithe ngicela nenze njani? Nijabule kuphela, nijabule. Uyaphithizela, indaba ezibuhlungu ayipheli, kodwa ngenhliziyo nijabule, ngoba hhayi izimo ezenzakalayo la ezweni lethu zimelene nenjabulo yethu, zimelene nayo. Nasi-ke asibhalanseni-ke, sinqabe nje ukuthi noma kunjani ekujabuleni siyakhona, sizojabula ngenkani. Ileyo nto-ke ngishoyo mina, ngoba nje ngempela lena yokuthi sizoba depressed sonke angiyifuni. Funani usizo, kufanele ukuthi bethole usizo, nibe right. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, ngiqede, bye.